Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. uNkulunkulu engathi engakulonda-ke kubusise wherever you are, whatever you do, ibe impumelelo. Kama uPastor Ningi, i-channel New Flick, udaba lwamaphupho. uNkulunkulu engathi ngihamba nawe indlela yonke sisabhena udaba lwamaphupho. Noma uSaturday simncwanga ukuthi kuchazani uphupha la ingane ikuphalazela wena kukhongozela ngezandla. Asiqonde ukuthi methi ekhongozela ngezandla ngoba bekuthokozela yini noma ngoba bezama ukuzivikela ukuthi ingangcoliswa ubuhlanzi bengane yabo. Sizobeka kanje kafushane nje, uma uphupha la umntwana ehlanza, lolu phawu sithatha njengoluhle isikhathi esiningi ngoba suke lusho ukuthi uzokuba nenhlanhla nesibusiso, uphinde futhi uchume kokwenzayo, yabona. Number 2, siyasithi thina uma uphupha umntwana ehlanza, uphawu lungabe lichazela ukuthi empeleni uzokuba nemali eyanele mhlawumbe yokuyiphilisa, uphinde ukwazi ukuphila ngaphandle kokuncika kwabanye abantu noma ngaphandle kokudinga usizo lomunye umuntu. Number 3, uma uphupha la umntwana ehlanza, uphawu esingathi thina lubi. Empeleni uma uphupha umntwana ekuhlanzela, uphawu esithatha njengolubi olungasho ibhadi, olungasho isichitho, nolungasho mhlawumbe iy'nkinga ezingalindelekile ezingahle ifike kuwena ungazelele. Number 4, kodwa kwesinye isikhathi uma uphupha umntwana ekuhlanzela, uphawu osuke lukutshela ukuthi la lindela ukuvela kwey'mfihlo, lindela ukuvela kwey'nkulumo ezilumelayo ngawe, lindela ukuvela kwenhlebo eyenziwa omunye umuntu ngawe. 5, uma uphupha-ke usukukhuculula ubuhlanzo bomntwana, uphawu sithatha njengoluhle ngoba lungasho la ukuthi usuke uzokwazi ukusihlenga kubantu abazozama ukukuthela ngehlazo, usuke uzokwazi ukusihlenga kubantu abazozama ukungcolisa igama lakho nabazozama ukukukhuluma kabi. Asiphethe ngako ukuthi uma uphupha ukhucula ubuhlanzi futhi uphawu lusho ukuthi-ke uzokwazi ukuxazulula izinkinga ozobhekana nazo ngenxa yabantu abangabakhohlisi, ngenxa yabantu abakubeka amabala, futhi ngenxa yabantu abakufisela okubi. Siyabonga. uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ekubusise. Kuyoqala kusiyogcina i-like bese uyoletha namanye. Ngiyabonga.